ithi lensizwa kaSibiya kanti ngelinye ilanga kuzokwenzeka isimanga lo muntu wesifazane esesebenza Springfield 2022 babe kubethandana e2017 ngoba baze balobolana futhi Sibiya walobola wahamba olobola kubuwa lentokazi. So uthi ke kuthe bese kuyingodosi yakhe empeleni ngenxa uthi umfowasi Sibiya wayilobola ngenxa ukuthi uthanda indlela ayiphethe ngayo yakwangesinje umuntu wesifazane o careless. Ithi lensizwa ke iphoyisa njalo mayihamba nje ihlezi iphethe isibhamu la. Ithi ngelinye ilanga ehambisele lo muntu wakhe ilunch emsebenzini eSpringfield. Uthi mayeza ezongena kuma parking uhamba ngeveni yamaphoyisa. Uthi mangena nje kuma parking bese ngifike ngipaka eduze kwemoto engingayazi vele ke kwayengazazi imoto lapha ukuthi izobani. Uthi wafike wapaka eduze kwemoto angayazi umfowasi Sibiya ulethele ingodosi yakhe ilunch. Uthi wafika wapaka eduze kwemoto. Uthi bayithi uyapaka nje uzwe imoto iyanyakaza uyeza ukuthi khona abantu abaganga kule moto. Uthi bese umfowasi Sibiya bese ngivele ngibhekele ngibhekiselena nje ngicofa ifoni ngibhekele ngingafuni ukubona laba abantu abanyakaza la emotweni ukuthi benzani nabo kushuthi ayengafuni ukubafakela amahloni. Uthi ngizwe imoto iyanyakaza ngiyabona ukuthi la kukhona okwenziwayo. Uthi ngihlala umfowasi Sibiya ngibhekele ngicofisa ifoni ngibhekele ngicofisa ifoni. Uthi kwaza wabe bayaqeda laba bantu ngabe kushuthi wesifazane wayengaboni noma akaza ayibona imoto ngenxa ukuthi babe busy ngendlela kushuthi ayilile ngayo ngoba uthi umfowasi Sibiya bathi mase beqedile uthi ubhalile njalo la ku message WhatsApp ubhalile la ku WhatsApp ubhalele ingodosi yakhe njengoba ebhekele icofisa ifoni ubhalele ingodosi yakhe uyitshenta esengifikile ngila ema parking. Uthi ngase ngihlala nje ngenzela ukuthi laba bantu at least ngizonyuka mase kuqedile laba bantu ngoba kukhona ukuthi abantu bafice beganga bese kuba wena oba namahloni thothi kubona bakubona. Leli iphoyisa lathi nje mase lihlezi kanje sebeqedile laba bantu. Uthi malithi liyabona ngale kuyi passenger seat engale phambili. Uthi ngiyambona phela umuntu wesifazane wami uyaphuma emotweni. Uthi mangithi ngiyabuka uthi ingodosi yami phela lephuma la emotweni. Uthi mayiphuma la emotweni yayisiyibona iveni yamaphoyisa yavele yaphuma sengazi ukuthi ibheka le yazi yojika ngale. Uthi umfowasi Sibiya ngivele ngiphume nami ngiphume nginqamule ngithi ngihlangane naye passage. Uthi lo muntu uyambona ukuthi ujulukile kodwa usulile umjuluko. Kukhona lokhu kujuluka uthola ukuthi umuntu uyambona ukuthi umjuluko usulile kodwa uyamfoma. Yes, uyamfoma. Uthi ngafike ngambingelela. Uthi wavuma ukuthi ngambuza ukuthi uqhamuka lapha wathi awuqhamuka etoilet. Uthi ngathi ewe ingani uphuma kule yamonto wena. Uthi waphika lo wesifazane waphika ukube waphika lokuthi uyaphika ukuthi uphuma kule moto ade sema parking le kade inyakaza. Uthi umfowasi Sibiya khona enye into eyake yathi ngaphakathi kuyena khona enye into eyake yathi hayi ngempela bengingeyena kodwa yena ebonile. Uthi khona into eyake yathi la enhlizweni yakhe hayi bengingeyena lo muntu lo engimbone ephuma kule yamonto. Uthi wathi mayiphika lo wesifazane waphikwa amangenya wathi mina ngiphuma etoilet athi ngiyochama. Wathi nje umayibuza uSibiya ukuthi pho ujulukisiwe wathi ngijulukiswa ama steps angwehli nje angijwayele vele ukwehla ama steps angwehli nje so ngijulukiswe yiwona. Uthi umfowasi Sibiya ngamnikeza ilunch yakhe wayesenyuka. Uthi ngabuyela emotweni. Uthi mase ngisemotweni wabuya umqondo ukuthi hey lo muntu uyena lo uphuma la uyena lo kade edliwa kule moto. Uthi umfowasi Sibiya ngathi mase ngihamba ikhanda laduma ngambhalela ku WhatsApp ngamtshela ukuthi wena uphikani wena ngoba wena lo kade ngikubona kule moto kade ngikhuluma nendoda yakho le ukade una kule moto le isivumile. Uthi
kanti uqamba amanga aze akhulume nendoda. Uthi wethuka lowesifazane waze wavuma wathi hayi manje kwenzeka iphutha nani. Uthi umfoka Sibiya wavela iyeka leyo ngodusi ngoba kushuthi lento eyayiyona noma lento eyayikhombisa uba yiyo kuyena yayingeyona ngoba uthi yena nje akaze ilale emotweni ngodusi yakhe kodwa emsebenzini wayibambile ilelwe ngomunye umfana emotweni okukhomba ukuthi kwangekhona ukuqala. Namanje lensizwa kaSibiya uyayibona ukuthi ayikho right, iyaphazamiseka ngalento ngoba umuntu wesifazane nje ayiphindanga yamthemba. Njengamanje from 2022 ayinayo umuntu ethi nayo masikhuluma, ithi ayinayo umuntu ethi nayo. Ngenhlanhla ke kwenzeka lensizwa avelelwe lesi sigameko yayisifunda, ithi yayisifunda indaba zethu. Lesi sigameko sesibili yayisifunda indaba, yayisilalela indaba esikhulumayo zokuthi umuntu wesifazane kufanele umbulale ngoba umbulala usukuyilethela nje amanzi ngomsele, usukuyifakela amanzi endlini. Ithi yagcina ihlukene kanjalo. Yagcina ihlukene kanjalo nalo wesifazane. Ithi ke mayisixoxa masikhuluma nje sikhulumisana nayo. Ithi enye into esiyifundile ngabantu besifazane ukuthi umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi mawumshela nje ubona intombi inhle edolobheni, mawumshela nje uyakwazi umuntu wesifazane ukuthi mawuthi uyamshela wena nabantu nje abathatha ajola nabo, mhlawumbe unendoda yakhe, mhlawumbe bese banga ababili ajola nabo, nalabo ababili ajola nabo uyalala nabo. Uthi ke iyakwazi umuntu wesifazane ukuthi mawumshela wena ezenza umuntu ongenandoda, ozenze nje umuntu ongayazi nje indoda, lokho ayigcina kudala kabi. Ebese ufika wena mhlawumbe umshele, mhlawumbe azakuqobe ngenxa yokuthi wena ubona umuntu futhi uyasho phela ukuthi uyasho naye ukuthi akanandoda, indoda ekhona uyajola naye kodwa futhi ukujola kwabo nje abalali. Uthi bese uyangena wena mawuzwa amazwi lo muntu wesifazane, uzothi musungenile bese uyaqala uba serious wenza into eziningi kanti lo muntu akekho serious yena, uyazi yena ukuthi akekho serious, unendoda unayo yonke into. So ithi kuyona nje akuselula ukuthemba umuntu wesifazane kuyona ngenxa ukuthi lo sisi wayesebenza kwaSARS uthi wayengafuni lutho makuthiwa nje kufanele kwenze inkonzo yasekamereni, yayingenziwe sinomi kanjani. Kangaka ukuthi lensizwa ngaze ngamthemba ngento zami eziningi, kodwa ubudlelwano babo baqeda ukuthi nje umbambelele nomfana benza ucansi emontweni behlukana naye kanjalo, yagcina ke ngamenza lutho. Siyakuncoma ke futhi lokho, ngiyakuncoma kakhulu ukuthi mawubamba umuntu wakho wesifazane bese ungamenzi lutho, ngoba mawubambeka isandla noma ungacabanga ukumbulala nje, kufanele wazi ukuthi usuyimemele utalatiya into nje usuyobhekana nayo, usuyozufa. Bengithi angidlule kulona lolu daba lwalensizwa kaSibiya eyiphoyisa, iyasilandela nayo la enkundleni zokuxhumana nakhona la ku-YouTube. Mhlambe nakuma comments ungakwazi ukuyibona muzo wabukisisa ama comments. Siyabonga kakhulu.